Namhlanje waNazaretha Mahle sisihamba sisibhekile ekhaya emzini waseBuhleni. Ngithokozisa-ke ukunibona emzini waseBuhleni ningangilethela amacala. Kungathethwa amacala eBuhleni ngoba phela siye emhlangano omkhulu, okumhlangano omkhulu nayo yonke imihlangano yaleli bandla. Singathethi amacala. Futhi mina amacala ngiwafuni. Amacala into ebhedayo ukuba ngiyikhundla. Engaholelwa le ekhaya yahola. Kuphela umholo wakho isibusiso. Ngithi angibonge maNazaretha Kayisuthi umngenhla uZulu neningizimu ukubambana okuhle engikubone la. Thina mayidingo lifika la abantu behleli phansi. Omama behleli phansi, Kayisuthi behleli phansi. Ungena imoto la ingena ngejubane ethe baqeda abantu. Kodwa iNkayisuthi yayibamba le moto. Ngithi inkosi izinibusise. Nalona wayengena ngemoto engathi uNkulunkulu ngamphilisa ngoba lo mfana uyaphila. Kodwa kunento encane nje ifike ithi ikhanda lakhe akasangane bese sangana. Engathi uNkulunkulu angamphilisa. Abuyele nasemsebenzini wakhe ngoba lo muntu usebenza kahle. Manje ungenelwe lesifo lezokusangana. Bunani uvele mafi Abantwana bakaNkulunkulu ngisukuma nokubongela le ndawo yalapha kwaNongoma kwesuthu. Le ndawo yaba isibusiso esahamba salandwa ingonyama ekhona la kuthiwa umqwala juba olanda ePhakameni. Awazi ngalithanda igama lokuthi eBuhleni madoda. Ngoba sesiyakhona. Walanda umqwala juba eyolanda ePhakameni. Ngoba wayesezwile ukuthi ikhona yonke imizi la kodwa khona umuzi oshodayo. Kwakushoda
wona lo muzi waselinda wasehamba iya lapha wafika wayibona imangaliso wasebona umuntu okwazi ukulapha abantu ngaphandle ukuvula ikhwama balapheke bahamba abantu waseyilanda lento ezibeka la bathi ufuna ukuyenza ibe khona la ekhaya iyona ke le ndaba ngithi mangifika lana nabe sile sibuzile bethi mangifike namhlanje kudlula usuku ngakusasa afike ngoba phela into eyingunyama le la namhlanje isile sikhona ngithi mangifikile bese ngadlula usuku insuku ingake bese sifika la sizobingelela sithi ukusemukela isibusiso esikhulu ke sehlela phezulu kwenu naphezulu kwayo le ndawo nabakhile kuyona ukuba le ndawo iyisango lokungenisa umhlangano omkhulu umhlangano kaJulayi ngoba sesemhlangano omkhulu kaJulayi ukubani wonke umuntu othandayo ukuthi angene wona kepha ngiyafisa ke njengoba siyaJulayi ukuthi asihlambuluke sithithelelane angazudana amakholwa wodwa kepha phatho amakholwa akheleza umoya wokuzwana ngoba siya kuJulayi manje sokumhlangano wala ekhaya omkhulu onomdedela abo7 yakukho ke umunye umhlangano onomdedela abo7 ngaphandle kwaJulayi leli bandla ke eManazaretha sinemhlangano emithathu emkhulu kufike kube uJanuwari entabeni iKhenani kulandele uJulayi ebuhleni bese kuba uOctober emzini waseJudiya njengoba nikenizwe thiba ushembe seziwahla bakathathu kunyaka omunye suke kukhuluma ngale mhlangano ngoba iyamhlobisa ushembe lemhlangano emkhulu uyabona njengoba sebuhleni oshoda nokuthi imoto uyipakaphi izipa kwemzini yabantu noma ku seJudiya kuthiwa kunjalo noma siyeKhenani kunjalo iyona ke lemhlangano le kaShembe ekuthiwa seziwahla bakathathu unyaka omunye namhlanje ke bantwana bankulu njengoba silapha emzini waselinda isithembiso esathengiswa sona sokuthi siyoqala la sizovuma amacala ethu bese sicela uNkulunkulu owushembe ubani asiphe ngamunye ukhiye ongena emzini wasebuhleni uyenzeka ke ukhiye uthi uyavula ngawo emzini wasebuhleni ungakuvuleli uvalele yenzeka omunye ukuvulele ukhiye kuphela fanele thina sihlambuluke inhliziyo zethu zibe mhlophe amen singabambelana namagqubu sithandane uheleze umoya wokuzwana phakathi kwethu bakunjalo siyongena ngenjabulo emzini wasebuhleni mase siyebuhleni ke okhiye laba isizobathatha la yazile izobathatha sizonxusa ushembe kube asivule ifuba zethu akhiphe konke okubi enhlizweni zethu bese iwasha lomhlophe njengemnazaretha singene emzini wasebuhleni sikhululekile yenzeka ukhiye uphethe
uvalele, ngoba akubona bonke abathi inkosi inkosi ngivulele bese ivula inkosi. Abanye bayasho ibavulele, abanye abantu bayasho ingabavuleli. Ungena ngemisebenzi emihle emzini wasekuhleni nogcina imiyalo yakho shembe. Awungifundela-ke lapho Luka Luka 13 verse 24 to 27. Aiza namhla iza awiza
mawusithulele baphuma ifuna Thikelelani ukungena ngomnyango omncane. Thikelelani ungena ngomnyango omncane. Ngokuba ngithi kini abaningi bayawufuna ukungena bahluleke. Ngokuba ngithi kini abaningi bayafuna ukungena bahluleke. Xa umninindlu esuka avale umnyango. Xa umninindlu esuka avale umnyango. Niqale ukuma ngaphandle. Niqale ukuma ngaphandle. Ingqongqothe emnyango. Ingqongqothe emnyango. Nithi Nkosi sivulele. Nithi Nkosi sivulele. Uyawuphendula athi anginazi lapha nivela khona. Uyawuphendula athi anginazi la nivela khona. Lapho ke niyaqala ukuthi sasidla siphuza phambi kwakho wawusifundisa emgwaqweni yakithi athi ke ngithi kini anginazi lapho nivela khona. Sukani kimi nina lonke abenzi bokungalungi. Iyona-ke into yozivalela ke lapha emzini waseMhlengi waseJulayi. Ukusebenzela uSathane, ukuba isibindi saSathane. Sithi masikhuluma phambi kwakho uyithathe into esikhuluma uyishintshe. Ziyofika la ekhaya kukhona izinto ezimbi nezinto ezinhle. Kodwa ezimbi abantu bayithanda kakhulu kunezinhle. Liyancengwa kule ncwadi kuthiwa phikelelani ukungena ngomnyango omncinyana. Ukuba ngithi kini abaningi bayakufuna ukungena bahluleke. Ngiyacela ke nina ningahluleki, ngicela ningene emzini waseMhlengi. Akuthi namakhona umuntu ophikisayo wena ungamnaki lo muntu ophikisayo, unake indlela owafika ngayo la kodwa awuzokwenzani. Ngoba la ekhaya akekho umngani. Ufika wedwa uphatha izizathu ngekhetha inkosi yasePhamini. Abafunakala abangani la ekhaya mawufika uyofica khona inhlayisuthi. Awuyena umngani wakho lo. Ungambiza ukuthi umfowenu. Abukho umngane ekhaya bawuncika mawuze ngendaba yabangani. Uyenzeka umngani abe ugodolo wayo. Kanti wena uthi uyabangini bathi uzobakhonzela la ekhaya. Bayalimala la bekhona sebethembe wena. Mawufika ke uncika ngezigodo. Isikhathi wena uncika ngezigodo eyiwayo uwanazo lezo zigodo bayakhala bona. Ngoba ungena kwakho la ekhaya bayathokoza bona. Ngiyancika ke bantwana baNkulunkulu ukuthi nazi umuntu angakhohlwa ukuthi mhla efika la ekhaya wayezokwenzani. Baningi nje abazohlupha emhleni. Niyazi mina amaNazaretha uthanda ngithanda ngalo lingaphezulu zonke izinto. Noma ngabe kulokholwa kwethu siyalahlwa. Kodwa ke ufisa kayo inhliziyo yami ukuthi uNkulunkulu asikhumbule. Ingakho ngithi ungaboba nomngane esontweni kodwa oba nomfowenu.
umngane maye unomngane esontweni uyaba umngane kodwa mase usekumnyameni uyakushiya umngane kodwa umfowenu uyakutakula. Ukhona into ekufanele singayikhohlwa njalo masingena ethempelini. Noma inhlangano iyavula noma iyavalwa. Sile singakhohlwa ukuthi makukhona okuhle phakathi kwethu noSathane usuke khona ezobulala lokuhle. Yabona nje basikhona namhlanje sizocela uShembe ukuba asemukelise uKhiye. Naye uSathane ukhona. Wena uSathane unabo abantu bakhe. Kodwa akaneli. Uzofuna naye lokho enizofuna. Yena ke uzofuna lokhiye lokunidukisa. Niyoduka manje into ngeke ekholweni. La kulo ukhona fanele beqotho khona. Yabona mawunteke uyohlala ukhuza zonke izikhathi. Ungaba umfundisi. Ungaba umshumayeli. Ungaba nje inhlayisuthi. Ube umkhokheli. Ube umphathi. Kodwa mawukhuza zonke izikhathi. Cha into yalutho. Mina ngiyazi bakhona befundisa abangithandayo, bakhona abangangithandi. Kodwa nginankinga nabo. Yabona bangazange ungithande ngaleya langa. Uhlezi nogcopho. Kodwa siyohamba nawe ngoba thina sizele ukuhamba nawe. Ukuthi ucashile. Asinankinga ubone egcineni ukuthi ucashelini. Ngoba phela asizile uzocasha la. Ngiqinisile ngempela. Ngikhuluma kusuka phakathi enhliziyweni yami engikwaziyo. Kodwa ke mina ngohlale ngibathanda abangangithandi. Ngoba anginangenxa nabo futhi anginankinga nabo. La ngime khona ngiyosuka masetshana uNkulunkulu etsuka manje mfana kungena olandelayo. Akufuneki ufike la ekhaya ngokunye. Mawusuphakathi bese wenza okunye. Abanye bayizitha kimi. Bahlangene nezitha zami. Hayi indaba endala le. Nase eBhayibhelini eyikhona. Waphuma uJudas Iscariot ukuthi kade into ethembekile. Ohlangana nezitha kaJesu. Wazi abathethe yena kulula kabi ukuthi amkhombe uJesu uzovela amshaye ngale ethi hug yamange. Wasemanga basebemdumela. Nalana ke bakhona abanjalo. Kodwa siyohamba nabo. Abantu abakhulula inhliziyo. Ungayibophi inhliziyo uyikholwa. Kulolu hambo maNazaretha akugijinywa.
awugijime uhanjwa kahle lolu hambo luhambe nje futhi uhambe ibanga obekelwe lona ukanyelwe ungagijimi ngoba ugijima kwakho ugijima uzudlule ebuhleni ngasabona ukuthi usudlulile ebuhleni njengendoda yabona ubaba uThingo ubaba esenza izivele nansi indoda idlula ngomgwaqo phezulu ubaba useyabona ukuthi ngathi ubaba uyaduka ngoba phela uyamazi baba lo baba useyabuza ukuthi baba awu baba engathi uyaduka ngoba kade edlulile ephakameni lafanele ngakungene khona kodwa seyudlule ngezivele ubheke emhlebheni usiyaphuma kubaba lapha ekhaya ngezivele useyokhuluma nalo baba babe ngathi usudlulile ephakameni babe sethi lo baba cha ndodana ngakadluli hawu baba usakwazi ukuthi ngiyakwazi ephakameni mina ngabe uthi baba usudlulile ephakameni unenkani kabike umuntu mayise phedela indlela ashembe iyaphendula indoda ithi cha ndodana ngakadluli ngiyazi mina usebuza kwabanye abafana kubaba babeseduzana ukuthi usewenze njani manje naku ubaba uthi ngiyamsiza ukuthi ngimtshengise indlela ephakameni sikade idlule ephakameni ethi uyakwazi yena but abafana awawazi ni bhuti kade asangana lo wasanganiswa ukujwayela ushembe uthi ubaba yilabo bafaka incwadi bahlangana bafaka incwadi phansi kwesicapha phakameni endlini yamkhulu ilanga bathi shebe kumlicathulo njenganathi ubani wena uzofika utshela ushebe ukuthi akho umlicathulo uyazi wayifakelani eyifaka isobani kwenze njani nini angabo isukela imamba emgodini wayo nami ngiyababuka nje abanye bengijwayela la ngoba khipha khona ephaketheni mina ngabonile abantu besangana la kwaShembe uShembe akajwayelwa enye indoda yatshontsha isibindi ephakameni kwabuka yomkhulu ezobuka ukuthi ezobheka ukuthi isibindi siphi ngoba basasilethi phela manje sebephendula ke bona labo baba bathi hayi bingenaso isibindi bingenaso isibindi ngoba wena nesibindi sokutshela uShembe ukuthi bingenaso isibindi ngoba wasethi umkhulu cha odle lesibindi uyobonakala ngombala uyohlafuna unomphela abadlali boShembe baba sebekhulumile abayikhuluma inkohliso nami ngimbolile uMnumzane Hlafuna ingaqedi akajwayelwa uShembe omunye ufika umlungu ephakameni
uzobapha isibusiso baziphiwa ushembe wodwa sethi umluko baba ushembe awungisize ungiphe abantu abayishumi ngihambe ngiyobafundisa ukwakha abafana nje abayishumi ngiyobafundisa ukwakha wabe eseniwa ke umlungu labo bafana laba abayishumi wahamba bafundisa umlungu wayesebuya umlungu esebabuyisa labafana mayese babuyisa labafana usethi umkhulu ilanga bafana bami ngiyabonga ngoba senibuyile senifundile nokwakha ngizocela ke bafana ke ningakhele nje indle kodwa ke ngibona ngempela ukuthi niyakwazi ukwakha base beqala ke abanye bemba ama foundation bekala bemba ama foundation ngoba bona oyedwa fisa umkhulu wathi sizotholani baqhubeka abanye basebenza basethi lo munye sizotholani wasethi umkhulu angithi uyazi la ekhaya umholo wakho na isibusiso amen wasethi lona cha mina ngisebenzele isibusiso cha mina ngisebenzele isibusiso wasethi mayise khiphile umkhulu igama libuyele esifubeni wathi ngeke ngibone ukuthi uba nawe umuzi akabanga nawo umuzi uzowakhululwa yimina owayimakho umuzi ngimkhulula kanjani ingane yakhe ibisebenza kuyindawo yasiyadutshulwa yashona eyayisicabanga ukwakha umuzi siyadutshulwa yashona isiwathengile ama blocks sebeyabuya ke beza kumina ingane zakhona ziza kumina zizothi baba manje siyayithola indawo sesizathola indawo zazantathu seyithenga imithile kodwa kwakhiki ngithi mina kuzona anihambe ninongibuzela kubaba wenu ukuthi mhla umkhulu ilanga ebathumele esikoleni into abafundela ukwakha sebebuya esethi abamakhele indlu waphendula wathini ngathi mayifika wayesekuthi nithatha leyo nto bathi simthatha lapho nyazini qale sekilona siyonikela siyocela ukuthi awu baba sesihlalile emadokodweni siyethenga material sithenga indawo kodwa mase zaza abantu athi akwakheki setha ngiyakhumbula abantu abami izeni ngixolele wathi mase sibuyile umuzi siletha esithi umkhulu ilanga ali njengiseni ke bafana into enezile mina ngaba nombhekisho ngathi mina ngisebenzele isibusiso awuzaweza khathi ngalawo baba wathi sihlale emadodweni iminyaka emingaka senziwa uwe asethi ahamba nimtshela baba wenu nizame noma imbuzi ngiyacabanga ukuthi umkhulu uyongizwa mangikhuluma ngimcela into ethelelo lase zizama imbuzi ingane zabuye nayo baba wazo base kuyakhulunywa ngathi mina ke inkosi inibusisa namhlanje banawo lo umuzi endleni kaShembe ningami
awudelela futhi indlela kaShembe uphanjelwe ekhanda nibabonile nje abaningi bephanjelwe amakhanda abaningi kwahlala nomgaqweni yabona kwafika abakhona imbango leli bandla kwaba yimina kwaba omunye nina nisaphile amakhanda abaningi bayaphambana manje nomphambana naye uyabona uphambana nomuntu ophambana naye ephanjelwe ekhanda ngoba basuke bangeya manje ungayiteleli into kaShembe ngoba uphanjelelwa ekhanda kube ngathi uloyiwa wathi cha isibhacu uyashaya uShembe wekhona ikhulu kuleli bandla ezahamba zayangale ayini bahle kabi nibahle 100% wona seba nento leyibomvu bona seba nento leyibomvu abayendlela nibabona nje madoda ayibona la emadolobheni angakini uzungakhohlwa ukuthi mhla wawufika la ekhaya wawuzokwenzani ungabe sebakhona into ezaziwa uwe la ekhaya ayiyo into enidukisayo leyo sekhona usokwaziwa indaba ongayovula isento lakho lizayibona ulihlele likaShembe ngoba phela nawe usuyabona ngifundela lapho bali Deuteronomy Deuteronomy 8 Uyakuthi uma ukhohlwa uJehova uNkulunkulu wakho ulandele abanye onkulunkulu Uyakuthi uma ukhohlwa Jehova uNkulunkulu wakho ulandele abanye onkulunkulu abakhonzwa ubakhonze ukhuleke kubo ngiyakuxwayisa namuhla ukuthi niyakubhubha nokubhubha njengezizwe uJehova abaphuma la banishiya babone ngathi mina angilutho base bethathe ezabo indlela bayibona ukuthi zizona uyakuthi uma ukhohlwa uJehova uNkulunkulu wakho ulandela abanye uNkulunkulu ubakhonze ukhuleke kubo ngiyaxwayisa namuhla ukuthi niyakubhubha nokubhubha ungcono kufa kunokubhubha uhamba ube incwadi efundwa yizwe ifundwa umhlaba uthi lona wayisikhulu sasebuhleni namhlanje akaseyilutho kubeka baba njengezizwe uJehova azenza ukuba zibhubhe phambi kwenu njengezizwe uJehova azenza ukuba zibhubhe phambi kwenu
kanjalo niyakubhubha nani ngokuba nani ngalilaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wenu. Kanjalo nani niyakubhubha nani njengoba ningalilaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wenu. Abaningi babhubhile kodwa ababhubhe behamba. Abaningi babhubhile. Awubaboni ngisho endleleni abaningi. Kuba nendlela sebeyayisaba. Uthi ngase ngibone abantu basebuhleni. Manje umlilo wesikhoko uyiphembela wena uphembela omunye umuntu. Umuntu uyibasela yena umlilo wakhe wesikhoko. Futhi umuntu uyicabela yena indlela yakhe yokwezulwini. Ngiyancenga ke maNazaretha hamba lokukhothi endlini kaShembe. Futhi ningezile ukuthi ngokuhlakanipha. Ngoba nifuna ukubonwa yizwe, nifuna nodumo. Hambani ngendlela kaShembe, ningazenzeli okwenu. Abaningi ke nakhona la thina kade baduka. Ngiyabona bayitshela ukuthi bona baziyo. Akulula ukuyazi indlela kaShembe ngoba inamatshe, inameve yashaba. Bambalwa abayihambayo. Kepha noma kukhona kunjalo. Asikuniyeka abantwana baNkulunkulu. Niphume nje kaShembe. Soloko sincenga nje kancane kancane noze nibuyele ejokeni. Noma kukhona ukubuyisa inkomo esibalekile mayodipha. Mayike yabaleka yodwa ngathi ungayishiya. Ngoba mawulandela yona kohlakazeka lezi eziningi. Ulikhona ukulanda inkomo evele yabona idiphu yasiyaqasha yali. Faka lezi eziningi ukuyibone yona. Noma uyidiphe ekhaya. Baba ungasulandele yona zohlakazeka zonke inkomo. Nengane kabuye umuntu osephumile endlini kaShembe. Muzwe ekhuluma nje ulimi lakhe ethi mina la ekhaya ayikho into engayazi. Hawu ayikho into ongayazi la ekhaya. Ekumbini khonani. Kodwa ayikho into ongayazi. Ekumbini khonani awazi. Kodwa uthi ayikho into ongayazi la ekhaya. Ningabadukisa abantu maNazaretha. Beze kunina bafuna ukubakhombisa indlela, nibacathulisa. Omunye umuzwe esethi thina sibadala la ekhaya kulokholo. Umdala lokholo wasewenzani? Yini abantu abayibonela kwena ukuthi umdala lokholo? Ngoba into abayibona kwena ukukhuzwa njalo. Khuza ngapha nangapha. Akukho abantu abafunda kuwena okuhle. Phela uyiphumeza nje ukuthi umdala lokholo. Uyabona umuntu mayekhuluma kanjalo wena. Ubosuke eduze kwakhe. Ngoba uzokuthelela ngesifo sokulashwa.
ulahlwe kanye naye. Ungifundela uJakobe. Usizani bazalwane bami uma umuntu kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokholwa kepha engenayo imisebenzi na? kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Ukukholwa kungamsindisa na? Uma umzalwane lapho baba ba ukukholwa kungamsindisa na ungenayo imisebenzi? Manje akunayo imisebenzi. Kufana nomuntu ofunda incwadi engayizwa ukuthi ikhuluma ngani. Aze ayiqede ukuthi engayazi ukuthi ikhuluma ngani. Ukukholwa kufanele kube nemisebenzi. Ebonwa yizwe ukuthi cha uyikholo lo muntu. Yeduka ebusweni ngiyacela ke bathola uNkulunkulu ukuba ningabi khona noyedwa la ophume ngaphethe lutho.
nabade befike nezifo yathi uNkulunkulu abakhipha nasebephilile. Sengiphetha-ke bantwana bakaNkulunkulu, uma ufuna ukuba ngothandiweyo okushembe, sifanele ukungabambelani amagqubi, singamonazelani, singahaleli izinto zabanye, seneliswe esinakho. Kungabi khona ukuzondana phakathi kwekholwa nekholwa. Bese ngeke zimoya ukuzwana phakathi kwenu. Sicele nje ushembe ubani asilungisele uNembeza. uNembeza iyona nto encane kodwa ehluphayo. Fana nenhliziyo incane kodwa iyahlupha. Khona into ekhula umkhulu ilanga athi inhliziyo yenkawu. Inkawu iyantshontsha emasimini umbila inamakhopha amabili. Kodwa mayingenelana ulayini ayinangqondo phela inkawu. Mayingenela kulayini umbila ingaze ifike kaNongoma. Iloku ithathile ngapha ifaka phela sathi ifaka kuphuma okunye, ifaka la kuphuma okunye. Yophuma nothule ephambili. Inhliziyo yomonake leyo. Masifuna nje ukuba abathandiweyo nje kushembe. Akhele zime ukuthandana phakathi kwamaNazaretha. Esicela yena ushembe asigeze inhliziyo zibe mhlophe njengengubo esiyigqokile. Abanenhlanhla ke bayicela intiselo kwabantu abanene nabo. Nakuba bakoletayo lalelani ngaNazaretha. Umashonisa ngakufanele yini ukuthi iNazaretha bomashonisa. Cha sengiyabuza abantu kufanele ukuthi iNazaretha bomashonisa. Ngokushiya nani ke lokho. Ngifuna ukuphendula. Ushithi no mashonisa. Uthandanani ke maNazaretha nibe munye. Ungabe uthando elisebusweni kube uthando lisuke enhliziyweni. Abanye ke manje sebezoqala ke. Anawenze nje maNazaretha. Angabo bashiya abantu basemakini abangasekho. Maniza esabathina nobathatha. Nibabikele ukuthi asambeni sesabathini manje. Kukhona abantu abahamba emhlabeni bengakholwa. Abasenosizi la bekhona. Abantu babebheka wena uza la ethempelini babe nethemba kodwa manje uthatha isicephu sakho ungabakhulumisi. Futhi mase bakhulumisile fanele ubanikele nje unikela nawe. Ubahlambulukele.
Ngiyekizwe ukuthi umuntu wala ndo wezala izokholelwa abakubo. Kodwa kumele sephambana nemthetho kaShembe. Ngicela ukuthi kanti sebakholelwa kanjani abantu bakubo uma sephambana nemthetho kaShembe? Njengoba manje siyahamba sebuhlini. Ufuna sihambe ngendlela yakhe. Ukuze noma ubukhuni asingenise emzini wasebuhlini. Ngitsheleke manje ukuthi akufisi kube njalo yedwa uzongilethela amacala. Amacala angakini anowathetha ngakini. Ebuhleni siyakhonza uJehova. Siyothetha amacala. Siyocela uNkulunkulu basibhale incwadi yokuphila. Asilobe nasemhlanganweni kaJulayi. Nkosi busiseni ekuzwini. Sizibala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu amashumi 25. 125. Sicela umshumeli Dumaisa wasemakhosini asiholela isihlabelelo inkosi ngosisi.